Ngizaqala umshaya lapho kuTola State ngoba ngisiphe umshaya nomama wasite. Hayi babuthi. Zalwa kanisedilile zalwa kanisodilile ah yeah yeah ayingishela kahle before siqala kahle nezani kahle lelo wabili oh ngisacela ukuthula ukuthini okay awuthi ngithule kahle ukuthi ngithule kahle ngiyazi bafowethu ukuthi nama surprise vele enobabili entsheni ufuna ukuthi ningibonise wona mangabe siqala bafowethu ngithi yeah ngithatha umhlabeni khona uthola uphuza kathathu ngosuku uphuza kuseni ungakani ngicela ubhekena ngoba manje akuso wami umhlabeni umhlabeni mawakanje uphuze mina uphuze nomsula mina thothi limele noma samwe mhlawumbe kade ushayiwe mhlawumbe thothi yitha okay insisting ngangangitsela futhi umdala Akuzweni yeah ngoba usebenzisa namanzi ashisayo uphuza nje kathathu ngosuku Ngicela umukele Sweet mfowethu ngiyacabanga nawe uyiphethe surprise board. Ayikhona. Okay. Mhlabela lana. Ewu. Ngibule mfowethu nanzo ngidosela. Ngibule. Ngidosela. Ayungone yebo. ngimile ekhaya ezokulola abakhanya aboma ngengathi immune system mase ngonyathela ngenyathela ukuthi into eyinkinga yabo labo Facebook no TikTok bazona izinto ngoba sidina silingana lapha phambi kwabantu kanye sihlangana ukuthi ugcina usuthola imvelo ngiyabonga lokho engakwenza ngoba ubhuti wayengihlasela kwasho ukuthi ufike ekhaya ngiyabonga igame manje esafika lenhlulini iyajabula ikiphimisela amazwi kithi sayiphendula yotshala umsile yabo ejada umsile uthi uze yasho nasemakhaya ungazi awazobona umuntu nje ngiphendula yabo egcine bethu umbona ukuthi sebeyambona Ukhuluma ngobani? Ngiyashaba futhi la abasafufusa lapha ngaphandle lo nalwanga lo ngoba leke ngiyaqolisa ukuthi wena ngaphandle yabona omatho ngoba leke ngifikelelekini ngisho uma promotion eJP begida bejoyina bafele ngimezi izinto bengibukela la ukuba bagcina sebeyihlanyisa bagcina sebenza izinto kwindlela ngiyabonga ukuthi ngibukele umbeje uyeza yini awutshene ngisho mfowethu mangabe wena ngoba kwakuzwakala la ukuthi wathi mawuzoperform wahamba wazokoleka i-stick ezikhali zikamfowethu ukuthi uyoperform ngoba ekhuluma ngalabo AI bakhona bokuthi ikhuluma into engekho USB hayi ukuthi mawuthi ingoma za Tuturas ukuthi ingoma zakhe efanele ngithathe USB yakhe umgqumeni usho manje ngidla ingoma zamgqumeni ngoba engasekho ngiyidlala USB uyaload ingoma ufuna ukuyidlala mawuthi ngifuna ukudlala ezakhe ngayidlala mawuthi ngiyathanda angangathandi futhi angiyidlala base kuwudaba lokuzenza muhle kumhla wami ubufana ukuthi umhla sengithe umhla wami ufana ukuthi umhla wami unehlahle nekipa lokade semsupport lento ngiyithanda ngempela sengithumela ngomhlalo ngoba umhlawani bafe baxoshwa bacula abakhulu besibukela yini bafe baxoshwa baziba edit izithombe bayiphimise baphinde bashisa nane uniform abalandi ngoba sebebuye sebezoxoba abanamhlaba kumanje wawamona umhlaba emcimbini akiyeki ngoba bahambe ekhuluma izinto abangahlangana nazo bese nawo umfowethu waphazama ngohambe wothula inkulumo ngesiko
Afanele uma umuntu wesilisa uduke uzizwe umuntu wesifazane ukukhuluma naye. Kungcono bese ngivela nje shakathi njena ukuthi ngihamba ngoba bese ngikulethile nje lokho kuyi-surprise. Iyona into ebengifisa ifike iyona esiyongichazela ukuthi kahle enhloboni kaBhende leyo. Kodwa njengoba umfana nenkani kade kancane Sacha umoya esiskini. ngaloze nje Kuthiwa ngaphandle. Ekanada uBenson. Angiyakwazi ukuthi Yebo hlala phansi. Awungivule emshana. Umoya esiskini. ukusenza isimo. Kahlale phambi kwakho. Ngabe ngithanda kuyakho unengqondo yakho. Manje uthatha izinto zakho. Uyazi ukuthi uhlale phambi kwakho uchaza ukuthini Uhlale phambi kwakho. Ngiyazeka yasimini. ushuthi usabuye. Hayi. Basuke bephuze bengadli. Manje. Uyabe lotshokoza.